kuyinto okwazi ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor Ningi sibuya lapho ukubheka nje udaba lamaphupho njengenjwayelo. Namhlanje sibheka la iphupho lika Emily wakaKhleyana uthi ke ubuza la uthi ukuphupha imbuzi ifuna ukugwaza ngamaphondo hayo ukuchazana. So kafushane asize kanje. Uma umusha kwi-channel sicela usubscribe, sicela like le video lena, sicela ukuthi uhlale kwi-channel ukwazi ukuthi ama video sibe khona insuku zonke. Uma kuthi umdala kwi-channel siyabonga kakhulu. uNkulunkulu eke kulonde uqhubeke kwezokufanele futhi uma ungathi kade ungaka-subscribe uma usubscribile siyabonga uNkulunkulu eke kulonde kubusise. uEmily uthi ukuphupha imbuzi ifuna ukugwaza ngamaphondo ayo kuchazana. Ngamanye amazwi ubuza la ukuthi kusho ukuthini uma uphupha mhlawumbe imbuzi ihlasela ifuna ukuhlaba. So into asiqale sifundise la ukuthi kubuzwa kanjani. Awuthi uphupha imbuzi ifuna ukugwaza ngamaphondo kuchazana kodwa uthi sawubona ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha imbuzi ifuna ukuhlaba ngeimpondo umfuna nje ukuhlaba. Iyona ndlela ebalekile yokubuza noma ukukhuluma nje nomuntu as Africans. Uyabingelela bese ucela ukubuza. Asikhuluma namarobot phela la ngaza kwethu. Okay asenze kanje uma uphupha la imbuzi ikujaha nje lolu phawu olungasho la ukuthi mhlawumbe usukuzobhala nezinkinga noma nezinselelo ezithile esikhathini esizayo mhlawumbe empilweni noma njengamanje ubhekene nezingqinamba nezinselelo ezithize ozama ukusigwema empilweni yabona. Number 2 kuyenzeka futhi uma uphupha imbuzi isikuhlaba ke manje osuke selusho ukuthi mhlawumbe kukhona okumele ukuqaphela noma kumele uqaphele ngenzeka ingxabano noma ke kungenzeka uzohilizisana nomunye umuntu noma kuzoba nomuntu ozozama ukukuhlasela ke nje ufuna umqaphele empilweni yabona. Number 3 uma uphupha imbuzi ikuhlaba kuyenzeka futhi kube uphawu usuke lusho ukuthi mhlawumbe kunomoya umubi nje ukuhlasela usuke noma usuke ukulethela nje inkinga ufuna usukume ukhulekise noma ufuna usukume uthole iqazululo zawo lo moya lo usukuhlasela empilweni. Kodwa futhi asenze kanje sesiphetha ngenxa ukuthi imbuzi isilwane esiyamanisa namathongo kakhulu. Isilwane esenza izinto zamathongo kulungisa izinto zamathongo. So uma imbuzi ihlaba kungenzeka iphinde kukhomba ukuthi mhlawumbe kunezinto ithongo lakho elingagculisekile ngazo elizogcina selenza ukuthi mhlawumbe wena ugcine usubhekana nenkinga ngenxa yokuthi mhlawumbe kunezinto ongazilungisile ithinta mhlawumbe ithongo noma ithinta umsamo wakho ufuna uyilungise. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonde subscribe ku-channel like le video hamba like amanye ama video before uzobuza hamba ubhekisise lento ufuna uyibuza ayikho yini ngoba abantu abaningi uvela abuka ivideo abuze kanti kunezinye izinto mhlawumbe esiyiphendule lezi afuna ubuza ngazo. Ungakhomenta inamba yami khona ungayisebenzisa futhi ukubuza kodwa ngicela ukuthi abantu abafuna basebenzisa inamba yami kakhulu ungifonela akuba abantu abasubscribe ku-channel akuba abantu abangabalandeli be-channel. Siweni